Siyomhlaba, siyodakwa la, siyomhlaba. Senonke ko. Uphi umnakwenu? Ulele endlini yakhe ma. Ulele ngalesikhathi? Phela akekho ungcolosi, wathi ngiyomvusa. Kodwa imuphi umfazi olala kuze kushaye lesi sikhathi? Angiphilile kahle ma. Angizizwa kahle. Ntombi kaNgcolosi ngiyalingwa yini? Vuka uphume uyopheka. La ekhaya kaNgcolosi la ekhaya ngeke ulale kuze kushaye lesi sikhathi uwumfazi. Kuyimanje angidlile. Sukuma, sukuma. Phuma. Ngamanje ungilandele. Hey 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 wena siduphungu ulaleleni kanje? Yini ma? Yini ma? Akini abafana bayibhekile inkomo ezansi. Konke kuhamba kahle. Yini ufunani ngenze njani? Yini ehamba kahle? Ngiphumulele ma. Liyashisa nelanga. Uphumule liyashisa ilanga. Yebo, Uphumule liyashisa ilanga. Njengoba udakwa kanje izinto zala ekhaya zonke ziyonakala. Naba abafazi bamfowenu bahleli wena ulibele utshwala. Hayi bo ma, hayi bo. Uma hayi ma ngeke ma. Hawu. Hayi ma. Sesenza umsebenzi omningi kabi sibulala ubusana. Ubhizi ulele la phansi naba abafazi bayantanta la ababhekile. Kulungile ma ngiyakuzwa. Namhlanje ebusuku ngifuna wenze umehluko. Ngizokhuluma mina nabafazi. Awu ngiyabonga ma. Ma uzowenza nje ma hayi mina anginayo inkinga ma. Anginankinga ngempela. Yebo ma. Madlovu, njengonkosikazi omdala uyawazi umthetho. Ubusani nje obengasekho, ugcina ifa fanele angene ecathulweni zakhe. Uqonda ukuthini ma? Into engiyishoyo, ngishola ukuthi ugcinifa uzoningena. Niya kulokhu niyaluyaluza la egcekeni ningenamsebenzi walutho. Sengiqedile. Yebo ma, siyezwa. Uyabona lo mfazi, baqinisile babethi uyathakatha. Kusobala ngempela ukuthi uyenzile lento leyo. Mina angikwazi nje ukumela nale mpilo la ekhaya. Yabona yona leyo ukuthi kufanele ngilalele ugcinifa. Ayayayay angiyizwa nje kwangempela angiyizwa. Hayi, namhlokho kuzomele sibajeze. Yezi simele into yokuhlumezeka kangaka. Ngikubona konke okungenwa ngeke mama. Hey Mandlovu engathi kuzomele sizame iplan. Mina ngeke ngikwazi ngempela ngempela nje ukumelana nalento. Okokuqala uyasazi isimo sami. Mina phela ngiyithwele. Wena mamhlongo khululeka. Le ndaba le besikwazi ukuyisa enkosini ngoba ubufakazi sinabo. Mina ngizobona mina ukuthi ngenza kanjani. Kuzomele ngibuyele ekhaya mina. Yini Gcinifa? Umama ungitshelile ngithi sekhulumile umama. Ushilo wathi sengabami mina. Akusekho into. Wena yini? Konakele. Hayi hayibo. Awu umama wakhuluma phela. Hayibo eyami indoda yashona. Eyakho indoda yashona. Imina phela indoda manje. Hayi mhlawumbe uyodinga ngomamhlango ngoba nakelungile. Mina ngeke nje. Ngeke nje. Ngeke nje uzothola. Yokugcina le nto engenzeka. Angingenwa mina. Owami ubaba ulele. Asiboneke sobona. Angiyeke Gcinifa yini? Angikaze ngibone into enjengale ndoda. Akwenziwa kanje abantu abantu kuyakhulunywa. Hayi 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 senzela umhlobo. Fanele kuhlalwe phansi sikhulume. Hayi kanje. Sekabafazi bami lapha. Hayi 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 hayi. Hayi kanje. Umama ukhulumisa abantu abadala. Sihlale phansi sihamba khosikazi bese iyalunga into. Hayi kanje. Uma ukhulumile and unkosikazi wami fanele ukwazi ukuthi Cha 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 bo. ukhulumile umama. Hayi, hayi. Unkosikazi wami wena. Uma ukhulumile. Wena nje mazikodwa ungena indaba ezingakufuni uzomthola uma ngizomtshela uma uzoyibona Uka lapha kwenziwa njalo. uzoyibona ukuthi ufana nobani. Unyoko wani ngoba nawe uyakubheda ngowani. Mntanami. Jule nomntanami ukubonile lwamfazi. Bengayenza kanjani leyo nto na? Ngoba ngcono. Ngoba ngcono. Oh. Yabo la madoda akuwona lawo. Wena umazi bhuti, wena umgcina njani? Ashe nsesi. Yabo mina, Asikhumbule thini? ikhathi zami. Asikhumbule thini? Eh, ubani ubani? Kwenze njani? Hayi, Ubani abaqala Bamba le nyoni, bamba le nyoni. Uya nayo, uza nayo, uza nayo. Uza nayo. Kanti uhlale inyoni le. Wanyakaza nje. Msini. Madoda, manje ukhipha isibhamu sami namhlanje, ngiyayibuyiselela namhlanje. Hayi sawa, sacishe sabanjwa lapha sawa Khuluma iqiniso, hayibo siyashawa lana. Salahleka. Akutshela nje sibuyisele isibhamu. Manje kancane manje. Yabo manje ngoba bafuna ukukhipha lesibhamu. Ngiyahamba manje ngiye emotweni ngiyolanda upetrol. Funa bashe lapha ukuze basikhiphe lesibhamu. Mhlawumbe babone bacani kuyadlala. Ungasibulali bafethu. Oh mfethu, nawe sikhunya bekholoza kuthembile bra wami uthi angishiswe. Oh mfethu. Thula, thula, thula. Lo muntu ohambe uyingozi. Into ezoyenza yazilalelana izoniqaqa manje. Nibaleke, nibaleke. Baba, kwenzakaleni? Kwenzakaleni baba? Labantu baphumule kanjani? Eh mfethu angiyazi lento ngoba bengiwafasile labantu mfethu. Kodwa abangani bakho laba mfethu. Lento ngangishilo kwasekuqaleni mfethu labantu ukuthi labantu abangani bakho. Gcineni kwenzakalani ke manje? Ngasho ngathi baba isibhamu sedayisa nalesi. Mngana mfethu. Dayisa nalesi ngiyakuyeka mina. Asixabani mfethu. Buya mfethu wozala ngikhulume nawe. Yini manje? Akade ngitshela nawe. Buka nje imisebenzi yakho. Ngathi kuhlukana nalabafana laba. Buka manje ukuthi sesingene enkingeni kanjani. Axolisa mfowethu. Oqala abantu bese bezoshisa ngalapha. Umthetho isho ukuthi bese sifile nje. Buka nje manje ukuthi unamefa baleke emaveni. Yo, Yabona wena menzi. Kusukela namhlanje mfana wami. Ngisayifuna into ezokuhlanganisa nawe. Buka nje kunjani manje. Imisebenzi yakho yonke le. Hayi mfowethu, ayibencane mntakama. Yazi uyangicasula nje wena. Hayi, sala futhi la. Hamba umsebenzi nawe. Mama, ukudla sekulungile. Weba makoti, yini le ngizwa ngamadlebe ami ukuthi nigolozela ugcinifa? Lalelani la. Ikangcolosi la ekhaya. Nizokwenza umthetho wami. Niyangizwa kahle? Yebo ma. Awusizi lo yebo wenu ngoba savumelana nani ukuthi ugcinifa uzongena nobabili. Namhlanje seniyagoloza manje ngoba nihlangene nalo mazikode. Angimazi lo mazikode nimfunani ngoba mazikode uyathakatha. Nani nifuna ukuthakatha njengaye? Sukani la nilokhu nibukana la phambi kwami. Sukani, sukani. Angifuni nokunibona, sukani. Hawu. Nabo makoti bengilinga. Hayi ngiyalingwa. We iqaqa ziza ukunuka. Imina yonke ikhomba yena, yena uzokhomba umazikode. Hayi le nkanyamba le. Wethu asiboni lutho ngoba sifike phansi. Hawu hey, Puchu. Kalakatha. Hawu, sizwa amabutho. Hey, hey, hey. Katula. Bengizoba kuphi? Hayi umuntu ungambuka umthemba, ayikho lento yakho. Uhleli la washiya kuthini? Nami ngisukela abantu bese ngicabanga ukuthi kuzoba yimina ozoliza impizeni. Buka manje ngikhulele izicathulo zami. Sekufanele ngabe ngoshintsha ngothenga izicathulo ezintsha. Ngenxa yethu, buk ubala wena. Hayi, wangixaka ke indaba yakho nawe. Hayi bafo, nidlalile ngami bafo. Hayi umuntu akuwaye. Nami nenzi Awu wabaleka wazephula mngani wami, hayi ngangingasho ukuthi ungase ubaleke ushiye kanjeya. Uyazi bafo ngizokutshela nje iqiniso. Nina nambe ngisukela abantu nilwa izimpi zenu. Funa mina ngilwele nini izimpi zenu. Yabona ngalesa sikhathi ngangingabaleki. Ngangigudluka esimweni esizongenza ukuthi ngisebenzise ulaka lami. Nginolaka mina. Hey, Uyangazi ukuthi nginolaka onjani. Ngeke ngize ngisebenzise ulaka lami ngidisebenzisele nini. Ngeke nje mfana wami ngize ngilwe izimpi zabantu engazazi. Nibenze nina leya muntu. Bekwenze njani? Abantu bafika sebeyimpi bekhipha ibhamu bekufanele ngibaleke. Hey indaba ende bafo. Akela lo mgalagala liqhayala leli lumenze lasukela abantu lathatha isibhamu sabo. Abantu babefuna leso sibhamuko nje wabona kwenzeka yonke leya nto. Hey wayisiza bafo wabaleka. Hey abasishayanga labafana ngempama. Hey kodwa ngiyakubonga kwayikona. Bathe ekugcineni basetha boshiya kwamanye nje amahholokohle engingazi nothi bengikuphi lapha. Ngifike kanzima kabi nasekhaya. Basindela ukuthi into yami ngangingayiphethe bafo. Kube ngangiyiphethe nje. Yingakho ngacabanga ukuthi angiqhayele kubona ngoba ngosuke ngivuka ulaka lami kanti nento yami angiyiphethe bese kuba khona ukuphambana okuningi. Ngavele ngaqhayela bafo. Manje ke uphi lo mbhemu? Lensizwa njengoba ivela nje iyinsizwa esomaqhinga. Kwenzeka kanjani? Iphi yona manje? Lona uhambile wathi hayi usala ngasexoxa edolobheni. Ngiyasola ukuthi wehlanganise kwamakhathakhathayo. Phela uyayithanda imbiza lwakho. Lapho ufuna ukuyogquma chathe nje enzele labafana labo ukuthi babebuye. Eh akagqume bo kuyabheda. Zimbi izinto. Zimbi isimo emnyango. Uyazi wephuthu ikhona inkinga enginayo. Izinto zami ayihlangani. Yabona ukuhamba ubafo akuhlangani lutho. Indaba zingimele akwenzeki lutho nasekhaya. Inkomo imfuyo kunoma iqhubeka ibe khona angitholi nazimali zaseThekwini kuthulekile nje. Kumnyama ndoda kumnyama. Kwakuyini vele inhloso yakho ngesikhathi ubulala ubhuti wakho? Hey ngiyacela bhuti. Asiyeke indaba yokufa kwamfowethu. Ukuthinteka kwegama lakhe nje kungizwisa ubuhlungu obubi kabi kabi. Ngoba lapha kahle kahle umama ubelwe izimpi zakhe ngami. Ubelwela indaba kababa engazi ukuthi wakwenze njani ngami. Mina nje abengafunanga ukuthi umfowethu abe aze athinteke kuze kube ukuthi uyafa. Le nto ingizwisa ubuhlungu obuyisimangaliso, nasebusuku angisaphumuli. Yimbi le nto eyenzeka ngempela. Nani bafowethu, ngangithi ngizomxwayisa nje umfowethu, nimthinte, wavele wangakusaba khona-ke. Hhayi, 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 Gcinifa, usuyisho nje lento oyishoyo njengamanje. Uthi wena umfowenu wawumthanda, ngathi kuwena wathi asibulale umfowenu. Phela wangitshela kahle mina umenzi ukuthi wena wathi umfowenu asimbulale. Uthi mina bengivele ngingayifuni nje leyo nto. Kuthi wena sewuzoqhama manje usuzothi wena umfowenu wamthanda. Shuthi kahle kahle vele yona lento owawuyenza ungazi ukuthi wenzani. Hhayi, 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 Gcinifa, mina ngivele ngikushiyeke manje. Ngiyabona wena uhlushelwe iy'bhuku zakini. Kodwa ungabulala nawe indoda yayilunge kanjeya. Uyabona manje usenkingeni. Uyakupokela manje. Hhayi.